Sanibonani guys, igama unqabelani Basela Mazibela. Ithonga ngomhla ka-18 December. UMakhumalo-ke guys ubhizi, uloke pretender sengathi uyagula ebengenalutho uNtombo. Uloke nje epheka untanzi ngebhodo elincane emphenduphendula. Yeyi, akasaphathekile kabi kanje. Uyafona ufuna ukuthola phela ukuthi uMakhumalo usenjani. Lapho-ke umduduzi umane wawusola umqhakazo. Washo kahle ukuthi yeyi wena, musukudlala lo nkosikazi, akanalutho lo muntu. Wathi yeyi, loya muntu uquleke phambi kwamehlo ami, phambi kwami. Wathi yindaba equleke manje ngoba nakho sekumele akhokhe imali ye-protection fee. Uyazenzisa lo muntu. Wathi ukhona nomuntu osise kahle engqondweni angazenzisa ukuthi uyagula. Kusho ukuthi uzozenzisa nanokuthi uyafake phela ekudlula lokho. Wathi ngiyakutshela bafu, loya nkosikazi khona phezu kwakho. Wathi ayisuka wena. Manje angazi indaba engalibamba ucingo nkosi yami. Hawu, kunini ngimzama. Yeyi guys, kanti ugirl wenza ngamasibongo. Akafuni nje ukuthi yabo untanzi asole ukuthi uyazenzisa ukuthi uyagula. Ufuna kube ngathi umuntu obambeke ngampela ongakwazi ngisho ukuphakamisa ucingo ali-ansi. Guys, akupheli-ke lapho. Ngale komagwaza ubelokelele embhedeni uNtombo. Hayi, abantwana bayaphuma bayangena bafuna ukuthola phela ukuthi usesimeni esinjani. Ubeleke uthe nje iy'nhlungu nje kuphela kodwa hayi ngi-right. Kodwa iy'nhlungu hayi bo. Lapho-ke u-Ayanda usemane wasola ngisho uSanele. Wathi konke lokho kungenxa yakhe. Uma wakhe uphathwe i-stress ngoba phela akamkhulumisi. NoSanele-ke guys useshintshile, akasenalo udlame kuMakhumalo. Useyayisola ubhuti. Ukuba uyazi ukuthi lo mama uqamba amanga. I am sure uzomane amzonde worse engasatholi ukuthi uyazenzisa. Uhambile kuNokwanda wamtshela ukuthi wena ugulise usisi wena. Ugulisa usisi wena. Buka usisi manje ulele lapha ekamereni akaphumi ngisho ukuphuma. Wathi hayibo ngempela. Wathi wathi kuzomele ngihambe ngiyombheka kusho uSanele. Kubonakala ukuthi naye use-worried ubhuti. Uthe mefika-ke khona wambuza ma u-right? Wathi iy'nhlungu nje mfana wami. Hayi kodwa ngi-right kodwa iy'nhlungu. Hayibo guys uMakhumalo. Lapho umuntu owazi konke ukuthi nje kwenzakalani uNjinji. Uthe nje mefika uNjinji washo ukuthi hey awusidedele mfana, usidedele kumele sikhulume nonyoko. Hayi wahamba uSanele. Kuthe kusanjalo wathi uyafona lo muntu, akafuni ukuyeka. Futhi ngingasoli ukuthi useyakufuna back manje. Akekho umuntu ofona kaningi kangaka engamthanda umuntu. Hayi, wathi futhi sizoxabana-ke mekuthi kufika lapho. Wathi khululeka wena Mbongeni, vele ngifuna lokho. Ngifuna ukuthi angithembe, yabo, ukuze ngisondelane naye, ukuze ngithole ukuthi kwenzakalani kwindodana yami uBanele benomyeni wami uMuzi. Kuthe kusanjalo futhi-ke wabuya uBanele, wabuya guys uSanele, hhayi ezobheka ukuthi isimo sikanjani. Kuthe sebuyile-ke kwamane kungqongqoza umuntu emnyango. Bebethi qhamuthushu nanguntanzi. Hayibo! Umane wathi nje uSanele ufunani lana? Ufunani lo lana? Amane wathi nje hayi ehlisa umoya mfana, ehlisa umoya. Uzobheka intungu elihle nje kuphela. Wathi nimvumela ngenele ekhaya? Wathi mfana ehlisa umoya. Hey, waphefumulela phezulu uSanele guys. Themethi nhla ngantanzi emehle ebhekana. Wathi liyeza usuku lakho wena. Etshela untanzi. Untanzi wangaminqa, wasiqinisa phela akafuna ukuphoxeka phambi kwesithandwa sakhe uMakhumalo. Guys, untanzi samthanda uMakhumalo. Yeyi! Yazi kubhalwe emehlweni. Hayi-ke uNjinji-ke benoSanele bamdedelile-ke. Hayi wahlala phansi. Wathi kodwa u-right. Wathi iy'nhlungu nje kodwa hayi kona kuyalulameka. Wathi ngendlela engiphatheke kabi kubuhlungu ngayo. Uye kusiphi vele isibhedlela? Hey guys, akayanga esibhedlela uNtombo. Waqamba amanga wathi angihlalanga nje isikhathi eside esibhedlela. Ngithe abangidedele ngiye ekhaya kungcono uma ngifa ngifele khona kunokuthi ngifele esibhedlela. Qamba amanga uNtombo. Wathi kodwa Makhumalo, wathi yabo kulesi sikhathi lesi into ebengiyicabanga nje ukuthi ngibe seduze kwabantu engibakhathalele. Wathi kusho ukuthi nami ngikhathalele? Wathi hawu phela uyazi wena ntanzi, ngiyakhumbula ngalezi y'khathi sisebancane ngendlela ongivikela ngayo. Hayibo Makhumalo guys. Wathi wawungivikela ngimane ngakhumbula lezo y'nsuku. Untanzi wancibilika nje ngerama. Wathi uqinisile kodwa? Hayi phela ngingenza noma yini for wena mina. Hayibo. Walutheka ngempela. Ngoba-ke kusho ukuthi uthando lu-blind. Uthando aliboni.
waba nenkungu emehlweni ubhuti. Angabona ukuthi lo muntu wayemkhombe ngesibhamu not so long ago. Wasithenga isitori. Wabona nje sengathi nje, eyi, impela intungo elihle liyayifela ngaye. Guys, asithembe ukuthi ngeke beze bebanjwe kule plani yabo, beze befike ekugcineni. Kodwa ngimthemba uMduduzi. uMduduzi guys uhlakaniphile. Uyabona la ukuthi hhayi, umfowabo, hhayi impela bafumshaya ngothanambala. La ushawa ngothanambala, ayikho yonke lento. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqabeleni basela mazibela. Ithonga ngomhla ka-18 December. UMakhumalo-ke guys ubhizi, uloke pretenda sengathi uyagula ebengenalutho uNtombomo. Uloke nje epheka untanzi ngebhodo elincane emphenduphendula. Yeyi, akasaphathekile kabi kanje. Uyafona